Emakhaya bazojabula nemindeni yabo. Nanku umlayezo ingane zakwethu esiwulethile kini sizwe sikaMthaniya. Ake sibuyise lento yethu thina amaZulu yokwazisana neyokuhloniphana ingane zakwethu. Asiyeke ukuthi masifike emakhaya siyosivusa amagqubu amadala, sisuse izimpi engenasidingo ingane zakwethu. Njengoba kulezi insuku ezingaka ingane zakwethu, abantu abaningi bakholelwa khona ingane zakwethu ngoba singamakholwa thina. Singamakholwa ngokwemvelaphi yethu vele uNkulunkulu wasidala ukuthi sizoba ngamakholwa. Saba ngamakholwa engakafiki inkolo yabelungu. Umuntu omnyama wayevele ekholwa emazisa umveli kuqala. Siyisizwe thina esimnyama esidume ngenhlonipho nokwazisana ingane zakwethu. Kulezi insuku ke ingane zakwethu, ngiyinkunzi yokubekwa madoda uJojo Lumancosho bathi ayihlabu yabholokoqa, ihlabo okuyichomayo. Ngilithunjana lokho amasondo. Ngila ingane zakwethu ngizonicela. Ngicela inhlonipho ingane zakwethu, asihloniphaneni, siphathane kahle emakhaya. Iy'nsizwa zehlo ziyobona iy'ntombi zazo zingayishayi zingenzi lutho. Uma ufica ingane zakwethu ukuthi khona obese kudla amabele phela ingane zakwethu. Thina sinenhliziyo enkulu thina amaZulu, sinalento yokubekezela. Asibekezeleni ingane zakwethu, sixoxisane kahle ingane zakwethu. Uma usubona ukuthi khona ukudla amabele, kusho ukuthi phela uthanda lisekho. Asiyeke udlame nokuhlukumeza kulezi insuku ingane zakwethu. Mase ngizothi nakho sengiphetha ingane zakwethu ngoba ngiphethe umlayezo omncane. Uzoya enkonzweni mama noma sisi bhuti, kodwa ekhaya awenzi kahle. Umama uxabene nomyeni wakho, ubhuti uxabene nabakwenu lapha ekhaya, ulibhoklolo, uyaziwa nje ukuthi ungumlomo ongathethi imanga. Mawusukhulumile wena akekho kufanele ukuthi akuphikise. Uyintombazane uyazi ikhala sakhe isicathulo nje. Kusho ukudla ekhaya emakhishini kubusa wena, kupheka okudliwayo okuthandwa wuwe. Ngane zakwethu, asiguquleni inhliziyo zethu, sihambe siye enkonzweni, siyokhonza uNkulunkulu ngokuliqiniso. Uma ulikholwa kufanele ukuthi wehlukanise, ningagqoki ingubo ezimhlophe lezi enigqokayo eniyitashile ngane zakwethu, kube sengathi nizingilosi kade inhliziyweni zenu ngaphakathi igayibuzi. Hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande ezweni owazinikezwa uNkulunkulu wakho, wakuletha wathi uyawuhamba unyathele emhlabathini, unyathele ngobunono ngobuyonico. Lokho ingane zakwethu kuyakunikeza isibusiso esiyokuphilisa ingonaphakade. Kusho mina ngisho kini ingane zakwethu, benginiphathele lokho nje. Ngiyabonga, ngicela nihambe niye lapha ephejini lami iThunjana Production, ufike uthi cofo egameni elibhalwe subscribe, mase ucindezela isithupha ulike. Noma wenze njalo ingane zakwethu, ningilandele kuzo zonke izinkundla zokuxhumana, ngufezi isivumelwano iThunjana. Ngiyabonga, nxa babhayini. Bekuyilokho ingane zakwethu.